bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ukuthula esikhuveni, ukuthula kumnqini, ukuthula amandokulu, ukuthula amaphuphu, shaya isikhova shaya, ndiza izimele ndiza. Haleluya. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu ngokuyithoba sinyabisho. Ngiyabingelela amabhishophu wonke eRegion KZN, omongameli, abafundisi, abashumayeli ngegama lika Jesu. Amen. Lady Senior Bishop, Mama Nyongo Bishop, namabhishophu wonke ngiyabingelela, nomama bonke ngegama lika Jesu. Amen. Ngibingelela abantu abasha ngegama lika Jesu. Haleluya. Haleluya. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu, anizukubambelela isikhathi sesihambile vele. Ngizokwenza nje ngokufaka ehlelweni ekuthiwa ngizokwenza bazalwane, ekuthiwa ngizophizwa lenkosi. Angizukuba mude kangisilo umuntu omude ngokwesiqu, kodwa mangishumayela ngifuna ukudeliver imessage bese ngiyaqhela. Ngaze ngikhuluma ukucatshangwa yimi nokuthanda yimi. Haleluya. Ugogo ngiyamazi kakhulu bazalwane. Sisimano ukhona? Ugogo siyamazi kakhulu Nkosi yami. Ndeno akasithole. Kumnandi ukukhuluma ngomuntu omaziyo. Mhlawumbe into eyenza ukuthi futhi ikwazi ukungena ohlelweni because ukhuluma ngomuntu onjani bazalwane omaziyo. Sikhuliswe nguye ugogo, ube segugile impela bese kudala ugogo, kodwa nje sikhuliswe nguye sibancane kuze kufike isikhathi samanje. Haleluya. Ngizosho mndeni wakasithole ukuthi uNkulunkulu muhle ngekhathi zonke. Nangalesikhathi bazalwane ugogo siyamazi kakhulu. Athi uDavide mayebhala amaHubo 116 verse 5 uthi kuligugu emehlweni kaJehova ukufa kwabangcwele bakhe. Haleluya. Kuligugu kulala kwabantu abebemazi uNkulunkulu nabamaziyo uNkulunkulu. Haleluya. Ugogo anginamahloni njengoba ngikhuluma ngaye because ngiyamazi ukuthi uNkulunkulu bemazi. Nebandla lekhova futhi belithanda kangakanani. Haleluya. Ngithanda ukusho nje ukuthi abanjalo bayalala embedeni yabo baphumule. Haleluya. Njengoba nenza isikhumbuzo sezizukulwane ngezizukulwane ukuthi zithi mayifika zibone nje lapho kwalala khona ugogo. Haleluya. Umuntu oshiya igama emndenini uzolala kahle ugogo aphumule. Haleluya. Sizosho njalo mndeni wakasithole ukuthi siyabongisa kakhulu ngamandla uNkulunkulu aniphe wona ukuthi nenze ukwathi uBishop Nzoma evulitshe silapha emathuneni wathi amanye amathuna sesiyadlula nje udlule nje ungabusabona ukuthi kwakhona umuntu yini noma wakwenzakalana. Haleluya. Siyabonga ukuthi nibeke izintshe eliyoba isikhumbuzo ishe izizukulwaneni zakho mama noni nabazulu bonke babasithole bazothi mabefike entsheni babone ukuthi ugogo sambeka la. Haleluya. Okuyinto enhlekeleyo, okuyinto ehlula abantu abaningi. Ngisho amadoda wathembile ayahluleyo sesikhathi ukwenza lenkonzo yokuvulitsha. Siyabonga kakhulu bazalwana, ngizobambelela ngicela ukuvula nje izwi emva kwalokho kuhlale phansi. Uthule bandleni. Siyabingelela sokufunda izanga bazalwane u18 verse 10. Amen. Igama lika Jehova lingumbhoshogo onamandla, olungileyo ugijimela kuwo alondeke. Amen. Izwi lakho baba liyaphila linamandla lithembekile. Ekseni khuluma uNkulunkulu wezwi lakhe, silalele wena uNkulunkulu wethu ngegama nangegazi lika Jesu waseNazaretha. Amen. Jesu langa lophe Jesu
igama likaJehova lingumbhoshongo namandla olungileyo ugijimela kuwo afike enze njambazalane alondele. Haleluya. Ngizosho njalo nje ekseni sizohlukana bazalane, ngivuswa leli verse nje khona amavesi esingawafunda kuvusa ukuthi angisho ukuthi igama likaJehova lingumbhoshongo njani onamandla. Kunegama bazalwane elingumbhoshongo onamandla. Umbhoshongo kwaIsrayeli kudala wawakhiwa lithi iBhayibheli uIsrayeli kwakuthi mangabe kufikiphi afika gijimele kulowo mbhoshongo, kwakuthi makuthiwa nayo iqhamuka uIsrayeli wayazi ukuthi omama nezingane konke akubalekele embhoshongweni because sifi siyeza amasotsha azokwazi ukuma avimbipi. Haleluya. Lithi iBhayibheli uSolomon uyabhala namhlanje uthi igama likaJehova lingumbhoshongo namandla. Ngamanye amagama uthatha umbhoshongo ababaleka kuwo uthatha uJehova uthi lifana nalento elithi nina mangabe nivele enkingeni ligijimele kulona balifika kulona niyazi ukuthi senifikele. Haleluya. Sinegama bazalwane, kunegama likaJehova elingumbhoshongo namandla okubiza ukuthi olungileyo, hayi ngoba bazalwane olungileyo ugijimela kulo afike enze njani alokhe. Kunegama eThekwini mama Sithole sinegama likaJehova elingumbhoshongo namandla olungileyo ugijimela kulo. Haleluya. Kuvuka indaba kaBeleki lithi iBhayibheli babebaleka kwakukhona imbhoshongo yayiba khona yayirathi ikhona lithi aBeleki ujaha uIsrayeli. Haleluya. Lithi iBhayibheli mangabe sazingela uIsrayeli babekade begijima bembhoshongo yayikhona neminye imbhoshongo eceleni, kodwa lithi iBhayibheli wabegijimela embhoshongweni onamandla babezi ukuthi usefu. Haleluya. Ikhona imbhoshongo esiphila nawo bazalwane, siphila emhlabeni embhoshongo. Uma ngabe kuvela inkinga bese ngiyagijima ngiyobheka umbhoshongo engingaphephela kuwona. Haleluya. Siphila emhlabeni yembhoshongo njengoba siphila imbhoshongo mningi ekhona. Eminye imbhoshongo ingale eMozambique ukuthi ayisayi imbhoshongo wami ongale eMozambique, omunye uthi hayi wami useZimbabwe umbhoshongo because ubhekene nesimo esithize. Kunegama likaJehova namhlanje bazalwane engathi ngingakhuluma ngaleli gama ukuthi mangabe sesithembe lona linamandla leli gama. Kunegama ihlobo zami sengizohlala phansi igama likaJehova elingumbhoshongo namandla. Uma ngabe ungenawo lo mbhoshongo namhlanje ngathi ngakubiza uthi ngenkonzo kaNkoko Sithole kwashukwana ngendaba yombhoshongo sagijimela kulo. Ngiyathanda mangabe kulo mbhoshongo konke kuyaphepha. Ngithanda ukuthi masifika kulo mbhoshongo ayikho into engazekeli. Uma ufika kulo mbhoshongo abahlobanele basukuma, ishosha ziyasukuma, abangezwa bayabona, abangaboni bayabona, azathi bakhona abanye uNkulunkulu banamehlo kodwa baboni, banezindlebe kodwa bezwa. Kodwa uma sifika kulo mbhoshongo onguJehova, kunegama likaJehova lalikafika. Lithi iBhayibheli endodeni eyayikathi sigule for 38 years, lithi iBhayibheli mayisigulile ngathi kuzodlula leli gama. Haleluya. Engathi namhlanje safuselela amandla leli gama. Uma ngabe ngizopha nje isibazalwane lithi lathi malifika leli gama indoda ayikathi sihleli for 38 years eqhibini wathi uyathanda ukusila, wathi ngithi mangithi ngiyangena kube khona ungena phambi kwami. Haleluya. Lithi iBhayibheli esasho njalo emva kwalokho wathi thabatha uhlaka lakho uhambe ngoba masefike leli gama likaJehova. Bazalwane singakhuluma ngawo wonke amagama, singabezana ngawo wonke amagama, kodwa kunegama likaJehova elingumbhoshongo namandla. Ngathi mndeni wakaSithole singagijimela kulo leli gama sizofike silondele. Haleluya. Uma ngabe singagijimela kuleli gama kuthi noma ngabe ubhekene nasiphi isimo ake ubize leli gama, ake sibize leli gama bazalwane. Usathane uyayehlisa ivele leli gama kulezi nsuku, uzama ukuthi sibone ngathi liyadlala yonke indawo uthola bekhula ngalo leli gama because uzama ukwehlisa ivele yakhe. Uthi uyabona ngelinye ilanga uqhaqa ucross athi yehlisa ivele yaleli gama, kodwa ngizosho namhlanje ukuthi kukhona igama elinamandla. Hey, sinegama bazalwane, leli gama linamandla, leli gama liyasindisa, leli gama lingumbhoshongo namandla olungileyo. Ngithanda nje lelo ukuthi olungileyo wenze njani bazalwane, gijimela kulona. Akukhulunywa ngomuntu olungileyo, kukhulunywa ngomuntu omaziyo uNkulunkulu othi umntwana kaNkulunkulu. Ugijimela kuleli gama likaMbhoshongo bese siyalondela. Ngicela iNkosi ukuthi sokufunda kwezindawo. Amen.